Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Nasi isibalo sethu. Kuthiwa xazulula isibalo esingezansi usebenzisa i-elimination method. Basiphile la. Bathi isibalo sezinamba ezimbili njengoba ngidwebela la su70. Bathi okuhlukanisayo u24. Bayakubuza ukuthi zithini le nombolo zombili. Asisebenzisa abasipheke kona ukuze senze isibalo. Bathi naku lo kudwebelayo okuhlukanisayo u24. Nazi ibalo zethu sekubukeka kangcono into oyijwayele. Ngenhla sino x plus y ozosipha u70 njengoba beshilo ukuthi kunenamba ezimbili ezihlanganisayo ezisipha u70. Baphinde nangezansi bathi kunenamba ezinye ezimbili ezosipha bani u24. Ngakho bakunjena ke sizomisa kanjani awusebenze kanye nami. Sino plus ngenhla nawu x plus y, sino minus ngezansi sino x minus y. Y bethu bayasusana. X bethu uzosipha u2x, sisino 70 ku24 uzosipha ba u94. Manje sinento eme kanjena. Make 2x is equal to 94 manje. Njalo bubuka isibalo esinjena noma uzibona ngathi usuvumbelekile, ukhumbula ukuthi umbuzo uthini. Ukuzikhumbuza ukuthi umbuzo uthini kuzokusiza ukuthi uhlale phezulu kwalowo mbuzo. Ungadidwa ubala. Uma sithi divided by 2 njengenjwayelo uma sifuna ukususa sibe no x kuphela sizoba no x u94 bawuya ku2 sipha u47. Sime manje ku10 u-x is equal to 47. Ngakho sizothi 47 plus y is equal to 70 basithi 47 nangapha sithi 47. Sifuna phela kube khona ususanayo sizosala lo y u70 bawususa u47 uzosipha ba ungagijimeli computer usipha u23. Ngakho sithini iyona mphumela le x wethu 47 y wethu 23. Tiki kunjalo ke.